konke ebekumele kwenzeke ukuze sifike lapha. Sigula sizilapha. Sibadinga beme kude lapha bethi siyavilapha. Sihlatshwa ameva simanapha besihleka. Sibadinga behlehla. Behlela ngezansi behlela. Itulo lokusiketula sihamba nje. Ameva khona la uyakhumbula kungekho kulungayo. Endleleni ontanga besala. Thina sisaba ukufica ukusa sisala singasalali. Silokhu sihambile, silambile, singadlile. Ontanga bedlala ingqathu thina sidlala indlala. Sesiyazi nangezigaba oqhaqhazela usewumpetha sihamba nje. Ameva khona la. Sisabasa zona izikuni zimanzi sisaba ukuma musuku wasukuma. Ilanga lizokugabisela ngonina uma selicisha ukukhanya. Izinkinga zibaningi uma sekuzoshona ilanga. Izibani ziyacima uma siphefumula sibamba umoya. Ngedokwe sibana abahlekayo. Sihamba nje. Ameva khona la. Sihamba. Ameva ekhona. Thina ke sikhule ngokuhlukile. Impilo yasiqala sisakhasa sisukuma izandla zethu sezinezibazi. Sisaba ngisho ukuphatha izinhliziyo zenu izandla zethu zinegazi. Sabekezela noma kungasamele. Endleleni siloko siphokophele sihamba nje. Ameva khona la. Cha ngabe ngiyona mangithi myekeni kwenzeni. Enifisa ukwenza kuyo baba ningakhohlwa kusiphula usiba lwakhe. Thina ke sikhule ngokuhlukile. Ubaba engashaye evala umnyango ashaye. Aqophe umlando ezindongeni zikandodakazi nina ubaba nimazi ngomlomo nje mina ngingufakazi. Kwenzeni enifisa ukwenza kuyo baba ningakhohlwa kusiphula usiba lwakhe. Ninquma izigaba ezithathu ufuna ukubona usidwebe kanjani lesithombe esinamagama amathathu. Etheni nezikobe ezidliwa ngehora lesithathu cha ngifisi kumfico lesithathu. Ubaba wangqoba ngiphila sekwelami ithuba lokuzila ngakho kwenzeni konke enifisa ukwenza kuyo baba ningakhohlwa kusiphula usiba lwakhe. Nimfunze lona. Mhla simpu uzolizwa. Igazi lasisalela kuye mhlazane exikizi samazinya luthotho efuna ngihlafuna inyama yomsipha ngisalusana ohosana. Xelela mina nobaba inyama siyidlile ukwehluka nje kwezigaba zomkomelo ubende bheceni kuye vela amathwambo ngiwagwinyile ngabiza umfowethu indodana lo engimlamayo. Ngakho kwenzeni enifisa ukwenza kuyo baba ningakhohlwa kusiphula usiba lwakhe. Nimnquma uqoqoqo azange aligwinyi uyofuzisa ngokuba nembewu eyichilo. Akuzuba khona khamba lafuza imbiza eshodela umlenze wesithathu. Ngakho kwenzeni enifisa ukwenza kuye ubaba ningakhohlwa nje ukusiphula usiba lwakhe. Mina ngancisha iphimbo mhlazana kugqitshwa isikhalo esikangobaba ezintangeni ezagqitshwa ngesililo phezukomlilo. Kwenzeni omunye walusa kakhulu waze wagcina selusa ilanga waze wabaleka nofakazi selikhanya ezindlebeni zakhe emthatheni kanye nobaba nikwenze konke enifisa ukwenza kuye ningakhohlwa nje ukusiphula usiba lakhe igama. Ngungithiwanga.